This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 2, Chess Galaxy 0. Putunjan. Ngiyaphila kunjani futhi Ngobo? Siyaphila man. Ibona njani game manje? Hayi game ngiyibonile. I-Chiefs idlalile ngoba ikorile. Kodwa ayikho into beyidlala. Awu. Idlaleni. Idlaleni. Iphi into beyidlala? Ubano korile namhlanje. Lo korile ngibone ku Corral De Silva no Lilepo. Exactly. Bakorile bayenzeni. So abadlalanga. But mina since ngaba umlandeli webhola ngiyaqala ubona igame enganayo man of the match. Nonika bani man of the match lapha? No, khona uNdlovu ngithi. Man of the match bengimele ninike laba control ama light ngoba kugcine kwahamba igesi. Sazi ngani ukuthi abana umona lapho. Man of the match stadium. Bongo, sazi ngani ukuthi njengoba kuthi ama light benilanda umuthi. Why masen buya le khamki igoli esingalazi ugoalkeeper uyaphuma epalini asimazi nokuthi uyaphi. Osho ukuthi uma usebenzisa umuthi wena futhi nabanye basebenzisa umuthi. I-Chiefs nayo uyawusebenzisa umuthi. Umuthi nayo futhi nawe uyawusebenzisa. Mina ngiyibhoza umuthi ngoba nina nawo ulanda kini. Ungenalanda lesithudle simnyama sesisonyana ngathi siqumbile sipha ngisasiboni. No, sikhona. Sikuphi? Kumele ujabule ukuthi at least uyafundisa ingane zakho uyazifundisa umuthi ziyawusebenzisa ngendlela wena osebenzayo. Yeah, futhi mina ngithanda ukubonga ne. Yeah, singene nebholweni. Mina ngithanda ukubonga, ngibonga kakhulu lento eyenziwa i-Chiefs ne. I-Chiefs ne bese ibad ingasekho egamini. Wabona kube i-Chiefs beyikhona egamini ize ngalendlela bekade iza ngayo kuba sinayo le pressure sinayo thina singamabhakaniyo phela manje thina sine pressure ene lenhliziyo ibhlungu inhliziyo yadumala akusukuthi siyayizonda iSundowns asiyizondi iSundowns imosha ibhola la ekhaya yeah kube kuthiwa iChiefs ayizanga ibe nale nkinga la angazi bayilanda kuphi rabe bathatha inyoka bahluleka ukuyibhadalela baza nenkinga ezingaka kwaba nenkinga nezana hamba neyotoyitoy kube kuthiwa iChiefs ne yiza ngama winner right kube manje league imnandi phela manje ayisekho thina into esingayenza angeke silwe neSundowns isisodwa ibhlungu lento le mina ngiyisupport ePirates kodwa iChiefs wabona la ike yaflopa khona yabuya yadlala 4 game in the row ingawini hiyo yamoshi league yayimoshile futhi kodwa manje bawine 4 games in a row. Can you give them credit for that? ibasizani le win 4 game in the row ba number 3 manje manje baba number 3 bayaphi phela kumele ukhulume ubheke ngoba uyodlala nabo and then bodlala neSundowns uma ufuna ileague kumele wenze sure ukuthi yabahlonipha la uyingcengele kubona iChiefs mina ngiyisabe ngijwayela ukuyidla iChiefs igcineni ukushaya iPirates eligini asingisho ukuthi angithi ufuna ukuthi badle iPirates badle iSundowns mina nge26 ngiyoyishayela iChiefs ngamagoli amabili ekandeni yeah bese ngemhla ka6 ngiyajika ngiyaphenduka ngiyinyoka emamba ngiyoba support Daku ngiyaba support ngenkani